SABC Iqembu iDemocratic Alliance lithi lizosiphonsela inselelo isinqumo sokuhlakaza umkhandlu waseTshwane nokuwubeka phansi kweso lomlawuli. Leliqembu lithi alaziswanga lesinqumo esimenyezelwe uHulumeni wase Gauteng izolo. Their actions are illegal and preliminary legal advice confirms this. We have obtained legal advice and will in all probability interdict the dissolution of the municipality. iDA ithi undunankulu waseGauteng uDavid Makhura nowengamele ezohulumeni bezindawo uLebohang Mayile basebenzise ezombusazwe ukuthatha lesi sinqumo esikhundleni sokubheka izikhalo zokuthunyelwa kwezidingo emphakathini. Ithi lesi sinqumo asihambisani nomthetho sisekelo futhi akulandelwanga imigudu efanele khathi sithathwa. To date we have received no formal notice. What the law merely says, they need to notify the Minister of Kokta, and they also need to notify the National Council of Provinces. Nakuba uMakhura euhlakazile umkhandlu waseTshwane, iDA ithi yona izoqhubeka nokusebenza. We remain councillors and council is intact, and we can even hold council meetings. So it's business as normal. iDA isinxuse ukuthi wonke amakhansela ayo alwisane nesinqumo sokuhlakaza umkhandlu waseTshwane.